Ngibingelele mbukelo wevumani film lo ukhuluma Vumani waluleka wamhlabela ingane awusomadoda le phansi emanguzi kuthiwa qhubeka mntu egcini kodwa asikho lapho la sikhona uyaphila mama. Yebo ngiphilile njani? Siyaphila mama. Kade lokhu sibhalela uzufona. Mama ungakunje usilandise ukuthi namhlanje ulandisa ababukeli yini esibeka la ngalesikhathi ngalomzuzu. Okusho ukuthi la nginenkingana angeze ukuthi ngize la abanye ngiyathemba ukuthi ngakwazi ukuthi ningixazululele yona. Shuthi ngumuntu nje mina ohleli ongenamuntu eside isikhathi. Shuthi ekuhlaleni kwami kunomfana lapha endaweni esengimbonile. Noma kwento engajwayelekile ukuthi kube thina abantu besifazane esibonelayo abantu. Kodwa sekuthiwe kwangifikela ingakho ngizela ngoba ngiyasaba ukumqonda umfana. Usemncane yena. Ucisha lingane nomntwana wami oqala. So ingakho ngithe angizela ngoba ngiyasaba ukumqonda. Ngizona ingane ikhuluma nangayo ukuthi umntwana nje onenkinga yenduku yakhe. Inenkinga. Kubona inkinga. Ngokuchaza kwabo bathi unenduku eyinkinga. Ikubona inkinga ngoba ngathi wakhulisa. Yebo manje umfana lo amantombazane ayakhalaza ngaye. Ngobuntu bakhe. Ubuntu induku yakhe yangaphambili. Yebo induku yakhe ngathi wayikhulisa. So awahlala amantombazane kuyena. Abalekiswa yinduku le. So mina ngimboneke ngamthanda. Bengifisa ungixhumanise naye. Manje ngoba uthe sekubizelene namhlanje into engifuna ukuyazi ukuthi ingoba uyamthanda noma uthanda ukuthi kuthiwa ukhulisile amantombazane ayabaleka. Umbuzo wakho Nduni. Ngiyamthanda naye. Nenkinga lekuthunayo mina ngibona ukuthi ngafika ibe inkinga la kimi. Ngizoyikhulisela njengoba hayi yena mncane. Ucisha bengangumntwana wami lo mdala. Awubona ukuthi mhlawumbe umntwana wakhe uzofika amlwise lapha ekhaya. Noma mhlawumbe noyenzele esayidini. Hayi angiboni ukuthi ingane ingaba nenkinga phela ingane uyaxoxa nayo. Ngeke ngizwe ngengane ngempilo yami. Mina kumele izwe ngami. Mhlawumbe uyasebenza mama enye into mhlawumbe yena uyasebenza noma umazi kanjani wena uyasebenza khona la usebenza khona. Hayi yena umfana akasebenzi bekasebenza mhlawumbe abambe amatoho ezitolo lezi zokuthengisa ukudla abuye ami. Mina ngiyasebenza nje ngisebenza umsebenzi permanent. Anginankinga nje yemali. Yebo. Hayi ngoba uze ngemali. Hayi angizanga ngemali. Ngidinga yena nje umfana oba nje ayisekunezizungu sithi isikhathi. Alethe uqobo lwakhe. Yena nje Nkosi yami sithi isikhathi ngihleli. Yebo. Ngiyamdinga kakhulu lo mfana ngoba nje emncane kumina ayikho into engangihlula kuyena. Mina ngiyasebenza yena akasebenzi. Ngingamela nje ngimsupport. Ngoba vele akasebenzi endinengane encane zambalekela mina ngiyazi ngizomeza usahlale kumina ngoba mina nje konke okukuyena nginankinga nakho. Ngazi futhi ke mina ke nginemali. Ngiyathemba ukuthi uzohlala ke. Ngeze ngihluphe nalezi ngane ezincane. Awucabanga ukuthi bangamthatha mhlawumbe in future abangangani? Hayi angiboni. Ngoba nje indlela ezomphatha kahle ngayo. Angiboni ukuthi angacabanga abangangaye. Yebo. South Africa. Mayithi bengisacela mfowethu ungisondezele bona. Sengajwayela ubona mfethu ungisondezele yena ubhuti sengajwayela abantu abaningi mama ungixolele. Manje awusho mengathi uyakunikeza ithuba yini nje ongamenzela yona ukuze abone ngempela ukuthi uyamthanda. Mase ngempela angangichitha avume. Eyikhulu engamenzela kona ngazi. Kodwa kukhulu. Kukhulu impela ngeke ngize kwazi ukuchaza lo kodwa nje hayi. Awusabi ukuthi mhlawumbe ngavuma ukuthi uyakuthanda ngoba mhlawumbe efuna imali. Ayangiboni. Mancane amathuba ngoba phela sokuxoxa sibonisane. Ukuthi sihlehle kancane. Sibekelane nemigomo. Ukuthi sihlehle kancane. Belane nemigomo. Yebo. Nice. Ngamahle mfowethu right? Yaphela bhuti manje. Right. Yeah. Sadidekile usenzakalani mfethu. Uyamazi umama. Ngimjwayele yamazi umbona. Umazi umbona mhlawumbe kuphi? Ngithi ngiyasebenza mina mfethu. Ngiyasebenzela lapha eSpaza.
yeah my friend. Oh. Yeah. So umazi ngombona mhlambe uyakukhulumisa mhlambe uyafika akukhulumise mhlambe noma nje usumbone ethenga noma umbone edlula. Ya umbona nje mhlawumbe uma ezoyithenga lento azoyithenga noma edlule because nami ngisiyena umuntu ogxile kakhulu lapha ku my friend yabo. So nje nami ngimsiza leso sikhathi. Yeah. Umuntu onjani mhlambe mombuka emphakathini umuntu oright noma mhlambe umuntu ngamnika how many percent of 100 umuntu oright onomoya omuhle noma Hayi qonde futhi lekhulumo yakho. Akho right ngamnyana angimazi. Angimnaye nomnaka. Yeah. Silver. Hey uma ucabanga mfethu ukubuyizeleni Ngisadidekile bra mina angani ukuthi ngiza awukazi mhlambe umone mhlambe noma umhlebe noma awukazi umenze lutho nje ngoba umazi. aphetha uqala manje angikazi. Mama ungake umtshele ukuthi yindaba esila mhlambe ukhulume naye ubhuti umtshele ukuthi yindaba sila. Sibusiso ngikubizile. Ngicela umbheke nje usibusiso mama khona ezobona kahle mhlambe yabo wathi ngikuthinde bafu yabona ukuthi awuphupha ngithi Sididekile ngaya mfuqa. awuphuphi yezwa ngisezwe awuphuphi Angipuphi ngiyabona ku real ngempela. ngase ukuthinta kanjalo yabo kodwa ngiyenzela ukuthi nje ube awe ukuthi hayi awuphuphi ube neshow futhi. Eyibo futhi. Nobani ngiyaqala nokumbona. Ungathuki. Yeah. Imina ngikucelile hayi ukuthi ngikucelela ububi. Oh. Ngikucelele nje okuhle kodwa nje uzozwa nje ukuthi hayi akukuphi. Yeah. Ngikucelile Sibusiso. Nginenkinga. Noma inkinga ingeyimpoda nje nginenkinga yokuthi ngiyakuthanda. Daki uma. Ngimphuzisile udaki. Lutho hayi ngoba ngidakiwe ngikhuluma kumina ngempela ngiyakuthanda. Kade ngakuthanda kodwa ngidamane ngikubuka nje. Ngikwazi ukuthi ngikutshele. Mama. Mhlawumbe ngisazothi uyadlala. Angibothi ngimncane kanjani, ayibothi umdala kanjani. Ngikubona kahle impela. Yeah. Ngiyakubona nje ukuthi ngimdala kunawe. Kodwa ngikuthanda khona kunjalo. Ingakho ngikubizele la. Iqiniso bafuthi bakuthiwa wena ukhulisile amantombazana akubalekela. Khuliswani bafu. Induku. Hayi boy khona. Uyithatha blonde. Yabona nina mama ingakafuthi umama selokishini ave bephapha futhi ave benindaba. Uyazela blonde le. Ngaphela mina angikazi ngahlangana nawe angikazi yini umntwana nengane yakho mina na mama. Hayi ungathathi ngolaka. Cha indaba mama ethi mina futhi nenduku uthi nenduku. Akashongo mama uthi nenduku ngithe mina iqiniso yini lelo wena ngabe kumele uthi yebo noma cha. Hayi ayikho into engizothi yebo yona ayikho futhi ezothi cha ngoba angiyazi ukukhuluma ngayo. Yaphela nje lapho futhi. Yeah. Hayi Sibusiso musukuphika. Sidala ku area yodwa phela ingane ziyakhuluma. Ukuthi wakhulisa lokho akukubi mina nginankinga yakho. Ewe mama ngikuthanda nje ukhuluma nezindaba zami. Khululeka Sibusiso ngizokwenza le yonke into. Yonke into oyidingayo ngizokwenzela nje. Uzongenzela yonke into. Ngizokwenzela yonke into oyidingayo nje noma ngasungiphe ithuba nje. Sizwane mina nawe. Sibusiso hayi ngoba nakho uthi ngidakiwe angidakiwe. Kodwa futhi ngavuma ngathi ngidakiwe futhi ngidakwe yilona uthando. Hayibo. Ngiyacela nje ngicela badla isicelo sami uzivume. Futhi ngeke uzuyisole. Mhlambe mama ngake umtshele ukuthi uspecial kangakanani yini omthandela yona nje. Yini ekuchazayo ngayo mhlambe mombuka. Awu nawe uyambona nje Sibusiso umfana alright uclean muhle. Uyahlonipha. Uyathandeka. Shothi nje mina nje igazi lami nelakhe ngiyacabanga ukuthi lingaziwana ngoba ngimthandile. Ngimthandile nje kwakithi. Ngingane ma. Ngingane ba. Ngiyavuma uyingane impela. Ngijoba ngishilo ukuthi ungangengane yami nishana ngeminyaka emincane. Ake sizame nje uzobona uzokwenzela yona. Angeke ngisakuhlupha sekudala. Angisafune lutho. Uthi ngaze ungifake kwama camera kanjena kodwa ke. Awu Sibusiso into ethi buka sobekwa izwe lonke. Mangase nje wena uvume nje siyenze lento. Uzobona ngizokwenzela kona. Ngispecial ngani? Awuzukuyisola. Njengoba ukuthi khona into ozongenzela zona mina ngispecial ngani. Uyimise ngongenzelani? Ngeke ngakhuluma phela konke lana kodwa nje wena mangasuvume uzobona. Ngikuzuludlu libabayo. Wona nje vuma siqhubeke. Muzi ngekadla azaludle libabayo uqonda ukuthini? Ngisho ukuthi uzodla izinto ezimnandi uzodla kamnandi. Uzogqoka kahle
ngeke asole lutho nje. Ngizombhekelela mina. Yeah. Hayi-ke la inkinga ifike khona ufike uthi uthembisa izwe nomhlaba kanje and then jikijise nifuna ukusiphatha Yini bafo bungavumi inkinga mhlawumbe unqane ukuthi uzokuphatha. baphathana laba futhi khona engake ngazama naye nje I think 4 years ago yabo naye ugcine nginika iy'nkinga yabo phambili ngeke futhi hayi labantu abadala futhi angazi ukuthi mhlawumbe ibhadi mina noma sithini angithanda futhi ya Mhlawumbe wena bungakazibone lutho mhlawumbe esmayila ngokuthi unokumbona nje dlule mhlawumbe esmayila. cha phela futhi ngiyayibona futhi naleyo mpahla leyo futhi okubuka ko-Grace kanje yabo nabo mama laba ngiyambona muhle futhi yena kodwa futhi ngiyasaba mfana wami ya ngiyasaba. Mhlawumbe nangokuthi wajula kangaka Oledi mhlawumbe ilamagama sewasho yini mhlawumbe ukuthinta emanoneni. Ayi ngiyasaba ukuthi ngenzeka avumi ngenzeka angavumi. Manje akakakhululeki kahle. Ngoba naye uyambona ukuthi usemncane kodwa manje inhliziyo ayiphakela. Nami ngimbuke nje ngamthanda. Impela nje Sibusiso yazi kodwa ngifuna ukuyazi ukuthi manje bethe uzwa ngathi mina nginenduku engathi ikhulisiwe akayisabe. Awu Sibusiso phela abangizanga la kuba ngiyayisaba. Kusobala phela njengoba ngilangila ngoba nakho ngazi ukuthi vele hayi angeke ngize ngibe nankinga. Bafo kahle kahle iqiniso ukuthi ukhulisile yini mhlawumbe susitshela nje mhlawumbe nami nababukeli khona bazowazi. Iqiniso ukuthi bakubalekela abantu besifazane ngoba nakho ukhulisile. Hayi singasho kanjalo because yawo ntanga bami khona umuntu base sesifika lapha endlini mase sebona bayathuka but akusiyona ukuthi mhlawumbe ekukhulisiwe into angayiphiwa uNkulunkulu nami yabo njengoba ngomncane komzimba uNkulunkulu angigexabeza ngokukhulu futhi isilenda yilo nto kodwa ngiyakhulisa lutho nkabami mhlawumbe lento mhlawumbe bangaka usike wajola nawo before mhlawumbe Sugar Mama. Futhi ngijolile noSugar Mama mina bravo ngijolile ngiyaba abantu ngisho nje noma mhlawumbe nayo ingoba mhlawumbe uyangazela kubona uSugar Mama yabo oSugar Mama ngijolile nabo omunye nje futhi angazi ngayicela mina sengiye right ngoba balawulana yabo mina ngithanda ukuthi kulawula futhi ngiyabuthanda futhi ubumnandi ngoba futhi ebhlungu manje futhi i-time lami futhi alithandi leyo nto bravo ukuthi manje lokho ngijwa noSugar Mama abantu abadala yabo futhi i-time lami alithandi leyo. Umama uyakuthanda umama ukhona uyakuthanda. Hayi mama umdala hayi mama umdala manje futhi sengisho ukuthi umama uthe ithama lakhe alikuthandi uma wakho uyathanda usujole nabantu abadala. Mama sashona. Mhlawumbe awunankinga ukuthi mhlawumbe usejole nabantu oSugar Mama abaningi wena mhlawumbe nawe usuzo-add esibalweni. Hayi lokho anginankinga yakho nje bethe naye usejolile nabasebaningi oSugar Mama. Asithembe ukuthi afike ekugcineni-ke la. Ngeke asaphinda samfuna omunye. Yebo. Nayi imoto ma? Nginayo. Shuthi hayi ngeke angivumi. Angifuni ngathi ngiyavuma angivumi. Hayi vuma nje Sibusiso uzobona. Uzophila i-soft life. Ake sizame nje. Manje yona mawuthe mina wena nezingane ezingangami. Manje yana kancane ne-first born yami. Ama izongishapa lezo ngane. Intombazana ke izikushaye. Intombazane isiganile futhi. Uhlala nobantu nama? Ngihlala nomntwana wami lo mncane wentombazane. Manje awucabangi mama ukuthi mhlawumbe engajikela izingane zakho in future. Hayi ngeke akwazi. Lo munye useganile lo munye usemncane kakhulu. Hayi ngiyakushintshile phela ngiyakulunga phela nje ehlala nomuntu ke futhi ayingane ngiyakulunga yabo abazogcina ngathi u-underage ufuna ungilawula yabo acabanga nezinye izinto ngiyabazi laba acabanga yabo into iphutha encane izobona sengathi yabo athekhe ingane kanti angikho lapha yabo ngeke kulunga nethi ngiyayicabanga la. Hayi ngeke zokube kanjalo ngicela uthembe nje ukuthi uzohamba kahle konke. Sibusiso vuma nje lento siyenze. Uphatha dlobone phone? Ngayo ngiphathela mina iSamsung i-A3 core. Buka ke nje makasovume nje. Singathi sisuka nje la nje uyothenga ifone entsha iPhone. Lozo igada. Ngeke ngizigada ungitshela ukuthi ufuna ukuyiphatha uyithatha hayi ngeke ngize ngigade ngiyangigada ifone kuphela ngeke uzibe nephini. Angithi nayo ke inkinga ke baba. Labantu labafike babe nje iphini eyani ke manje. Eyani iphini kwaphela angithi uthuna uzongithengela mina ifoni. Shuthi leyo phone manje sekumele manje ithathe yonke abantu manje babone manje kwenzakalani ngixoxani nawe kanje hayi ngeke. La inkinga yena ngi-right. No ngi-right angifuni ngilawule mina baba. Sibusiso hayi ukuthi ngoba ngithi ifoni yakho ungayifaki iphini ngoba ufuna ukucontrol.
Kumele phela sazane ngoba phela sesizoshare izinto manje. Okwami kuzoba okwakho nokwakho kuba okwami. Sizophila nje kahle sihambe emamoli. Sithenge nje endaweni eziphezulu. Futhi la usebenza khona ngithanda ukuthi uqhubeke usebenze. Hayi. Angithathi serious ukuthi uthenga kule zitolo la kuma-Pakistan ayahamba phela ama-Pakistan. So njengoba ezohamba nje awazi azohamba kanjani. Ngase kwenzeke nawe uzothela namachaphazelo. So ingakho ukuthi mina ngcono manje uyeke nje uhlale phansi. Mina nginayo imoto ngeza ngisho umsebenzi ngayo uyisebenze nokuthi usebenzela abantu. Hayi. Ngiyawuzwa ma. Ma into eyinkinga la ukuthi ma ifoni yami izobe ingenayo iphini makwenze nje. Ma asithi nje angisho ukuthi uzokwenzeka kodwa ngiyabuza. Asithi mhlawumbe ngifuna uyidownloadela amaphone, ngifuna ukubuka izitayela. Ma uthatha ifoni yami uzobona leyo nto leyo ngifuna ukubuka izitayela engizoyishaya nawe. Ngibuza nje lokho mina. Hayi ngiyakuzwa kwefoni nephini ke. Shuthi kungaba ke nayo iphini. Yeah. Ayikho ke inkinga sengingavuma ngoba phela ngiyabona ukuthi hayi uyagoloza ke indaba yephini. Mina kodwa sengicela ukubona kahle ma. Awusume nje lapho lesohlala ushaye noma i360 kodwa ngifuna uyibona. Akuseviphila nje khona. Ayingeke. Lehlalo ngihleli phansi ngengozi kusuma. Mina ngizosumisela yena. Siyangihlula. Ngifuna ukumbona. Awu ngisukunyiswa kanje. Uzokusukumisa, Ngoba sekusukumile. Ufuna ukubona. Yini ngathi Okay ngathi phela ngiyavela ngisukunyisa. Ashaya i360 ngifuna ukubona i360. Yini 360? Nje uround uthi nje. Ngiqede. Yeah. Awungithembi umthetho wakho. La ngifuna ukubona. Hayi ngumama nje ubukekayo ongenankinga etheni. Ngiwumama nje ngiyaphila. Hayi ngiyavela. Noma uhamba nami nje. Uyavela lapha embhedeni Kanti ungahlala mama phansi. Ungayijudge by its cover. Yebo. Ngena ngaphakathi ufunde ongaphakathi. Uthi umama ngena ngaphakathi ufunde ongaphakathi ungajaji ngokubuka ngaphandle. Hey bafo. Yabazi labantu mina. Ngiyabazi kakhulu. Bakhuluma kamnandi kanje. Abamuntu base sekufikiwe lapha. Sakulawo labakuthatha sekukhathalwe ke manje. Awucabanga ukuthi ababukeli uma becomment lapha mhlawumbe bazothi uyisilima uyisiphuphu sokugcina. Phela mina bethu anginendaba nabo bra. Anginendaba mina na. Ngikhuluma bazothi uyayidonsisa. Impilo yami le ekugcineni yabo. Ekugcineni mase kuthiwa ngiyavuma ngiyamqoma mama mina ozobe sephila naye. Yabo? Bona ipressure bangangifakela ngeke ngisebenzele ekugcineni. Yabo imini umuntu omele athathe isinqumo la. Uthi ngiyavuma hayi kwimpilo engiyigaxisa kuyona noma ngivumi ngiyayisinisa. Futhi ekugcineni la unobaba wami la. Yabo? Umama bethu washola ngenxa yazo lezi zinto lezi yabo. Khona umuntu engangihlala naye ngizama ukuthi ngibuye ekhaya ngafuni ukubuya. Yabo? Wagcina eshona emelwe inhliziyo ngoba enesifo senhliziyo mama. Yabo? Ngihle ne time manje. I-time asesi right sade sibanga into efana nazo lezi eqaleni yabo? So manje akukho lula nje wahlapha abantu becabanga yabo. Bese ngisane ngivume nje kayisinoma kanjani. Yabo? Nami nje ngiyathi ngimenzisa lezi zinto ngifuna ukubona ukuthi mase sesifikile lapha ekamera makuthiwa ke ngiyambamba ngiyamphendula kahle kahle awumthembi kahle. Nothi uzangimthemba. Yabo? Ngifuna ukumbona. No ngiyakuthemba. Awungithembi. Mama awuzami kubona eqala. Uthi mama zamani. Wahlulele. Mama ucabanga ukuthi abantu bazothi ukhohlakele ngoba ufuna ingane encane. Hayi angikhohlakele phela umuntu uyayikhethela impilo ayifunayo. Ngeke uzwe ngabo. Ngeke ngize ngizwe ngabantu impilo yami neyomuntu yakhe. Ofuna ushukela obrown udlo brown ofuna umhlophe. Ngokunjalo nje umhlophe uya komhlophe. Yebo. Manje nje ubukhetha mina namhlanje ke ngoba ungilethe nala la ungilethe khona. Yini konje babegaba eChina? Hayi yekela lokho uzokubona mase kuhamba online. Okay. Ya njengoba ngilethile ke la. Ukuleza phambi kwamakhamera uthi ubuwe umhlaba wonke. Njengoba ngilethile kulama camera uthi ngibuwe umhlaba wonke ke kanje na. So phinde kusuke mina phinde ngene omunye futhi kanjalo. Kanjani? Ngikhetha wena bakuzoba wena wedwa. Maphinde qhamuka omunye ke umfana ongangami ongcono kunami senze njani? Ngeke kuze kwenzeke lokho ngikhetha wena nje ngikuletha kuma camera bakuzoba wena wedwa. Akekho nje umunye ozoqhamuka. Mhlambe mama yonke lento moyenza awuyenziswa ukuthi mhlambe uzwe bekhuluma emphakathini kuthiwa unenduku enkulu amantombazana ayabaleka. Hayi lezi zinto Ngiphinde ngiyakubuza phambi kwakhe khona ezozizwela naye. Hayi angiziswa ngendaba yenduku. Ngiziswa uyena nje ukuthi nje ngimbuke nje ngamthanda. Ekumthandeni kwami ke nje ngifisa usabo wami njengoba ngimlethile amakhamera. Ngifisa usabo wami futhi abo wami ngedwa. Uyaphuza ma? Ngingamshare namuntu. Uyaphuza? Cha ngiphuza ngane yami. Manje mina nje wangiphuza ke somisa kanjani?
Anginake phela utshwala uzophuza sihlale phansi uphuze. Ha amajita ngihamba Ngizokuthengela namajita mina. isikhathi esiningi. Ngihamba namajita isikhathi esiningi manje mnandi. Bangafika phela abangani bakhe anginankinga. Bafika endlini. Bafika endlini. Engakuthandi ukuzula. Noma uzulu ngazula nje ngaleso sikhathi kungabe sekuba into yakho. Ungishiye endlini wena uyazula. Hayi kezwa. Ngabe yini mama ufuna ukumbuza yona nje enye? Hayi okuningi engambuza kona akukho ngaphandle kokubuza ukuthi ukhona yini umuntu ozwana naye okwamanje. No umuntu engizwana naye. Kungcono kakhulu ke. Kungcono kakhulu nje. Wena namama ngicela ukubuza ke mina uthi uphi umuntu wakho kufuze abe usuwashada umkhonyana unaye baboye ingane ukuthi unezingane uphi yena manje ngiyasinika yini inkinga. Phela kuba khona umuntu okhona abangikulethanga la. Ngize la ngoba vele umuntu akangizwana naye ubaba wezingane sesahlukana. Sithi isikhathi sahlukana. Akuyona into yamanje. Uyaphila? Yebo uyaphila. Awucabanga ukuthi masaseza ukuthi mina umfana omncane kanje onalo amuzi ukuthi uzophatheka kanjani mhla nengane yakhe wasiphatha? Ngeke aphatheka kabi ngoba sesisithi isikhathi singasazwani vele. Akukho sekuhlanganisile nje mina naye ngaphandle kwengane yakhe. Mina nje hayi akukho nokuncu. Ngiyawuzwa mina. Akukho mfethu ofuna ukukwazi noma ufuna ukusho kuyena, akukho nawe ufuna ukusho mama kuyena. Engifuna ukwazi phela akakaphumeli obala ukuthi uthini. Siyazama. Cha angafuni ukukhipha impendulo eqondile manje ngoba manje akasithi ngiyavuma ke mhlambe. Sibonana kanjani? Akhona nje amafoni mina nginomuzi wami. Mina Singaya ngisho eThekwini endaweni masifuna ukuyikhipha. ngeke ngihlale nawe. Ukuwena ukuhlala ungahlala kodwa phela uma ukuthi awuthandi ungafika ngokuvakasha. Hayi ngcono mangizofaka uvasha mangihlala nawe ugcina ngilawula kakhulu. Ilonto mina engayithanda. Umbukelo obukala uzothi wena suvumile kahle kahle ngendlela okhuluma ngayo mfowethu, ngoba uthi awufuna ukuphawula kwamanje. Ithini into mfowethu, umama uyamfaka noma uyamkhipha? Njengoba ngisho ukuthi manje ngisadla amathambo angakashi ngiyavuma noma yaphi kodwa hayi namuhle mfethu. Amuhle. Yini oyithanda ngaye? Mfethu clean ukuqala nje. Hlanzeka mfethu khona clean. Indebe zakhe mfana. Ibonile la Christ le. La Christ le. Kodwa uthe nje uyavilapha, okay angikho la ngaba. No athi ngisho ngade sukuma yabo. Uyade sukuma usiyabanjwa manje like ngibonisa ngathi akekho active yabo. Awuda mayishaya Christ ngiyabona umuntu engaphileka naye. Yeah ngaphileka naye. Ngikuyo yonke into ayishoyo uthini mama? Kuyo yonke into ayishoyo. Engingakusho ke ngathi nje ngicela angithembe. Akukho ke sikwenze kwenzeke. Konke kuzokwenzeka nje. Nasesitolo uzogcina mase kuneze impendulo. Masavume nje. Esitolo uzoyeka. Mina ngifisa ukwazi. Uzohlala ndawonye. Yazi ngayizwa yonke lento lokuthi yonke lento ibheke ngakumina ukuthi uzongenzela whatever leyo izinto ezisho ukuthi uzongenzela zona. Mina ke ufuna ngikwenzeleni? Ungani ukhethe mina? Into oyifunayo kumina. Lokho engifisa ukwazi. Angifunile mina okuningi kuwena. Phela nje ngifuna uthando. Okunye sekungenzeka ngendlela kodwa nje mina kuwena bengicela nje ukuthi nje ube umuntu wami. Nawe nami kube umuntu wakho. Okwakho kube kwakho, kwakhe kube phela nje ngicela lutho ke mina ke njengenalutho ngizothatha kuwena konke kuzoba okwethu. Kuzokwenziwa kanjani? Ngikuthanda ngenalutho njalo kodwa nje ngokuhamba kwesikhathi uzoba nakho. Umdavazo kumi kanjani mase sesiza ngokumdavaza? Umdavazo phela sobona ekamereni kodwa nje hayi into engenankinga yawo. Amaranda abamangaki bathandayo. Asingayidaluli la manje yabo, uthi wazwajula kakhulu manje usuku ufuna ukukaza imali yawo. Ngizofuna ukuthanda indaba yomdavazo sikhuluma sesizwana sesindawoni. Hayi no. Akabe uza kangaka gathi unesikwele nje ufuna ukwazi nje yakhe siwena ubizi uyabuza manje. Ngiyabazi mfethu. Sengene kakhulu. Just ukuthi ngazi. Angithi eceleni leyo. Uyaseceleni. Si on air. No, it's fine. Kodwa mina
Mongeke ungilawule nje. Yeah, mongeke ungilawule and noma ngimncane kodwa uzonginika ukuthi imini indoda. Yeah, ikona okungaba ngcono. Mawuzonginika ukuthi imini indoda. Ngeke umchithele Mthembezi. Bengavumi kabi. Awu, yathi phela ngifuna ukubona nje ukuthi uthini kodwa vele obvious umbukeli uzothi wena usuvumile mebuka. Hayi ke Khuluma uthatha futhi ibona izwi. i-decision. Uthi nangu umama uthi khuluma Vuma. Ngokuphekela kulethele nge-tray. Awuzukulamba yonke indawo kuzoba right. Angikabami. Ngiyavuma. Vuma. yini ngabe mhlambe uyavuma kade wamthanda mhlambe. No, into engivumisa ukuthi futhi isikade ngagcina uba nomuntu engathi ushuga mama umuntu omdala yabo. Nyathi futhi time lami ngona uthi futhi akuthandi but uyibona uthi futhi futhi ngagcina futhi ukuphila futhi impilo egrand yabo. Phela kubalekile futhi ukuphila impilo egrand lento yokushizila futhi ngisingihamba manje kwaMapakistan kanjani futhi ngiyofuna lawo ma-peace job ayingeke futhi yabo. Yabo nje bechaza nje umama ukuthi ngizoyishiya phansi naleyo nto waze ngithola amachaphaze nje bechaza uzonginika yonke into omnandi kunemoto. Yabo ngikona omnandi umuntu uzoba nenyawo elula yabo nekhehle mase lifikele ukugula ngizokwazi yabo ngilihambisa. Anisale nibukani. Bukanani phela. Babukele. Manje into eyinkinga la mhlambe imali into eyinkinga evumisa umuntu yabo leyo nto. Angazi kodwa Akululanga phela ukuthi ngiqonde uyabona ngoba into eyikanje ziyasinda. mhlawumbe uphinde ubuze mfethu ubuze ukuthini? Awu mfethu wethushile nje ngibuza mina ukuthi indaba ebhalele la ku TV indaba engangiqondanga ngaphela uyasho ngibona. Yebo. Hayi ngibhalele lana phela ngoba nginqenile ukuqonda. Bekufuna umuntu ongakwazi ukuthi asixhumanise ukuze lento isheshisheshe. Manje noma sesihlukana futhi phela sibuye seze la ku TV. Ngeke sihlukane phela mase sesiqalile nje. Asihlukane nje sekuqalile kuyaphambili. Babukeli niyazibonela mfowethu usevumile sikaliboshela isikhathi sanithanda kakhulu. Kabi yami angasho. Angasho sengu kodwa hayi no ngiyavuma. Kade ushilo uthi uvumile suzuvuma uzukhohle. Uzovuma kayishume yedwa. Udidekile ubona ukudla iplathi angayijwayele. Ya ngone i time ayike menza ukuthi ngikhulume nalo yabo ngibonisane nalo. Yeah. Afithi usungamthatha mfethu uhambe naye umbhembishe. Siyabonga mfethu yabo senobonana ngale level. Yabo uyazi uzokuthola ePakistaneni. Hawu bakasaphindi lapho. Manje ufila kanjani nje ngoba kunje manje? Ngiyabonga kakhulu, ngizizwa ngijabule kakhulu. Ngoba bekumcaca kumina ngingazi ngizoqala ngithini. Kodwa ngoba usevumile nje hayi. Ngibonga kakhulu usizo lwakho. Okwenze kumina ukwenze nababanye. Awukholwa. Hayi angikholwa. Uzolala kodwa nje namhlanje. Ngizolala kamnandi. Babukeli sanitsana nibe right.